a spiritual home or a place you can fellowship every Sunday? A place that is accommodative to your family and children? Look no further. Join us this Sunday with Apostle Nanda at Prayer Center Midrand. The time is 8 a.m. to 10 a.m. The address is 519 New Pen Crescent, Halfway House, Palms Office Park, Midrand. For more information, contact 076 1045 863 or 084 711 0060. Or visit us on Facebook, Instagram, and X at Pastor Nanda Ministries. Come and experience God's power in His Word as Christ is revealed. Siyabingelela bafethu egameni lika Jesu Kristu waseNazareth. Thank you so much for tuning in. Igama lami ngoST wakadlamini. Sesikhona khona la kule show. Yes, siyabonga bafethu. Namhlanje ke siphethe nansi guest yethu yakudala. Dala yagcina ngoba la. Mama right? Right, ST, right when right? Right now. Long time. Ngempela. Look wa vela land, then after that you disappeared. Ukuba busy. You didn't want to come Wangiveza back. lana phela ngavele ngaxakeka impilo yami yaba busy. Impilo yami yaba busy. Wena ovele wangenza nje ngaba busy. Yeah, Ngithi ngisathi bathi Cape Town, ngithi ngisathi bathi Durban, ngithi ngisathi locally. Yo, wayenza yaba busy impilo yami. Phone yami yaba busy, konke kwaba busy. Serious? Yo. Since then nje izinto za Ay. Emsebenzini, yabona mangabe uzohlonishwa emsebenzini, unikwa ama-slot asemsebenzini. Yo, because bakubone. I was very, very busy. Even last week. Serious? Ngibusy. Izimo engidlule kuzona, abanye abantu besifazane bathi sicela usedlulise la. Udlule kanjani la? Abaziwayo abadumile endlini yami kuyaphithizela. Kuyaphithizela. Sengiyabona ukuthi uNkulunkulu wayefuna ukuthi ngenze lento. Sihleli nomama Omile naye la wakafika la mhlawumbe uyaqala ukumbona uyaqala ukuhlangabezana le episode angisazi nokuthi episode bani esasikuyona khona la sawenza zaba u2 ekhuluma ngestory that was so very touching. I would recommend you ukuthi mhlawumbe uhambe uyochecka le episode esake saba nayo la mhlawumbe for umuntu oqala ukubona le just ukuthi si recap kancane ekutheneni ukuthi yipi le episode yakwenza busy kangaka ukuthi yini lesasikhuluma ngayo ngiyazi ukuthi abanye bakukhumbula abanye abangaqala ukubona but khona lento yakwenza waba busy ngiyakhumbula kwakushare story about your previous relationship. Into eyangenza ngaba busy kakhulu yokuthi how mama wavele wamhleka kangaka nje ubala ukuthi wena uke wahlala wangaba nandawo yokuhlala for many months ungenandawo nje ngifana nomuntu osemgwaqeni ngiphuma emzini wami ngashiya umuzi wami omuhle ngaphuma ngendaba yokuthi abantwana bekhe emshadweni kudingeka abantwana bengekho emshadweni so iyona into engenze ngaba busy ukuthi usurvive kanjani kulawo ma storms ngihlukana nomfundisi ngihlukana nomuntu engisebenza naye ekudingeka ukuthi ngimbone ephasijini ngihlangana naye ema meetingini ngihlangana naye sihlukene abantu abazi ukuthi sihlukene ibandla alazi ukuthi sihlukene mele ngiphinde ngikhonze kulelo bandla nanokuthi kwakufanele ngimlalele eshumayela ephila impilo angayiphili enkonzweni engafani neyasendlini ngathi impilo zakhe bezihlukene zingafani endlini bewomunye umuntu enkonzweni womunye umuntu so iyona into ke yangenza ukuthi ngibe busy ke ngathola abantu besifazana baku situation yami yokuthi ngishadile mam noZipho mam Omile ngishadile but angibathola abantwana umshado wami usuzu unje ngithola abantu abathi sishadile kodwa siyahlukana abakhona abantwana you understand so ayedwa ukuthi ngihlale phansi ngibaxetshela istory sami ukuthi hayibo uNkulunkulu nibusisile nazi izingane zikhona buka mina owami umshado umoshakele ngenxa yokuthi ngifuna napa abantwana ngingazi nokuthi kubheka kubhekwephi makwenziwa abantwana because nami I'm trying ngiyazama but akwenzeki okukhomba ukuthi uNkulunkulu evalile akekho futhi ngakhuluma kakhulu ngale yonto yabathasha kakhulu abantu ukuthi uma uJehova evalile akekho ngavula futhi uma evulile akekho ngavala
Akazange yena azayibone leya episode yakho and mhlambe wathina after usushare. Wayibona, wafonela usisi wami, wamtshela, ngamfonela mina back ngathi hayi, umuntu wami wakudala. Phela akuxatshanwanga ngithi, sasibanga nje ukuthi uJehova akasiphanga abantwana. Ukungaxatshwananga. Kwakubanjwa nje uJehova akasiphanga abantwana nanokuthi engasangiphanga kuJehova awusekho comfortable wena ngami. So ke mina ngathi kubantu mina ngumZulu ngangishada umXhosa. So emazulwini ngiunderstand into eyodwa ukuthi indoda ayikwali, indoda ikwala ngezenzo. So ngitshela nabantu besifazana ukuthi uma usubona izinto ezinjena umuntu usuke engasakuthandi emshadweni. So musukulinda wena uze umuntu azalikhiphe ngoba mase kwalile mina ngesizulu sakithi kuye kuthi hayi ke ngokholwa ngesizulu sakithi kuye kuthiwe kukunikeza umkhokho omubi nje ukuthi umuntu wesifazane uzulinda ukwaliwa uthi hayi ngiyophuma sengifile ngempela uzophuma usufile ngoba umuntu uyadineka wena and akasayiboni lento ayeyithandile usobona usilwane. So ngangibatshela abantu ukuthi musukuhlala njengoba bewubona nje ezikhathini eziningi kuma social media abantu besifazane bayabulawa kwenzeka yonke lento abantu besifazane babulala amadoda yilento yokuncenga uthando eyenza uthi uze ufe. So abantu abaningi babena leyo nkingi ukuthi hawu phela thina sazi ukuthi wena ngithi yes ngidivorce umuntu obengasangifuni. Sure. Enye ama clips wakho okanye enye yama quotes akho kuleya episode yethu ngiyakhumbula nje enye ngayiposta ngayigcina igijima ko 2.something millions Facebook lakho nokuthi uadvise ukuthi abantu besifazane bangathinta amafoni wamadoda. Samile kuleso statement? Ngisamile nje kuso ngiyakhumbula nje ama comment akhona ayihlekisa kanjani ayengihlekisa ogel bethi cha phela izinto eziningi ama secret akhona ala efonini. So ke mama na ngithi uthi wayithinta nathi sifuna ukuyithinta khona wayithi sifuna ukuzwa lokho njalo ke impilo uye uthi kumuntu ungathola abantwana ekhaya because mina ngathola abantwana izinto zami zamosheka ngathi ngiyawuthola umshado yathi indoda cha mawusunomntwana angengize umuntu uma advise ufuna naye ukuyongena kuleyo nto leyo. So ngangibatshela so babala ke ama reason amanye ayezwakala ukuthi ngishizifo nezinto ezithile sithola khona la ekuthenini kube nezinto ezifihliwe. So mina was telling them ukuthi mabangaba ama investigating officers emishadweni yabo because uNkulunkulu yabona njengamanje ngibheke wena into eyenzeke emva kwami angiyiboni. So musukufuna ukubheka izinto ezenzeke emva kwakho ngoba umuntu mayisayifihla izinto zakhe usuke sakuhlonipha mayisayifihla izinto zakhe. So wena mawusuyitatulula usufuna ukuthi zivele ngesikhathi sakho and akekho ready ukuthi ayikhiphe kuba yinkinga lokho ngoba kusobala kuseqinisweni ukuthi umuntu nomuntu uNkulunkulu wasidala ukuthi noma ngathi singanyamanye uNkulunkulu wathi sinyamanye kodwa mayethi sinyamanye umuntu ushare inhliziyo yakhe ushare imicabango yakhe yodwa ingqondo yakhe yodwa akukho uNkulunkulu akuhlanganisile. So umuntu ucabanga ngendlela acabanga ngayo. So when you do ama vows ushada nomuntu wakho mina ngangimtshela umyeni wami ukuthi ama vows ngwenze noNkulunkulu angwenza mangithi ngizokuhlonipha ngomzimba wami ngichaza ukuthi ngizohlonipha uNkulunkulu ngomzimba wami ngihlonipha wena ngoba uNkulunkulu all over ngoba mina mengisekusithekeni sike sabona nje ko social media abantu benza izinto ezinye ezithusayo ema officeini. So wena ke kumele ubeke ithemba lakho uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu ubona kuyo yonke indawo kodwa wena mawuzofuna izinto ezifihlakele yileyo ebasenkingeni. And another thing ngoba nami ngangikhuluma la ngikomunye umhlaba engingakawazi ngangawazi lo mhlaba wokuphila ube singile kodwa ngangithi kumnandi yes namanje ngisathi kumnandi kodwa into njengoba sengikwazi ukuhlala nabanye abantu besifazane ngikhulume nabo uthola ukuthi umuntu wesifazane ulethe inkinga yakhe ukuthi hayi mama omile phela mina ngimlahlile umyeni wami ngimlahlela ugirlfriend oyedwa kodwa manje sengidibana nenkinga ngoba phela mawusumdala nje ungangami is not easy ukuthi mawufuna uqhubeka nempilo uzothola umuntu omusha ngaphandle kokuthi uthole uBen 10. So uzothola vele umuntu oshadile uya understand ukuthi uyeke wakho umshado uyekisa ukuthi indoda yakhe yachita usuya kulo yamshado uyomosha umshado womunye umuntu uya understand ukuthi ngithini. So ngigcine sengihlangana nabantu abaxoxa lezo istory lezo ngempela kuyenzeka uthola ukuthi ushiya umshado wakho uyomosha eminye imshado yabanye abantu nanokuthi umuntu ufunda kudala ukuthi kanti lo myeni wami ubengihlonipha kangakanani ukubona ngani ukuthi lo myeni wakho bechitha ubekuhlonipha kangakanani ukubona ngokuthi usuku relationship manje nenye indoda eshadile
kuma client wami amanye ngihlangabene na une relationship nendoda eshadile uyeke yakho yokuthi bichitha no girlfriend manje sikuxoxela izinto ebezenziwa uhusband wakho ex-husband wakho ehlonipha wena ithi hey manje isikhathi sesishayile sengibone ngiyobona umama wakwami yila ufunda khona ukuthi kanti lo muntu engimiyekile ube ngihlonipha kangakanani because manje sizobekezelela ukuthi le ndoda yakushiya manje le boyfriend yakhe eshadile iyaphi yankosikazi wayo so uyabona ukuthi lo muntu omlahlile wena umlahlela ukuthi uyachitha ukuthi ubekuhlonipha kangakanani now we told you now wenza the same ish understand so ukuhlangabezana nabanye abantu with different ideas nama stories ahlukene emishado yabo bekubikela lokhu nalokhu ukuthi hey mina emshadweni wami kunjena ikhona ke imishado engivele ngimtshela umuntu ukuthi uyazini as long as umuntu engakushayi as long as umuntu ekwenza yonke into ayithembisa ukuthi uzoyenza zonke idingo zasendlini ezenza musukufuna izinto ezifihlakele musukuyifuna izinto ezifihlakele yes kubhlungu ukuthola ukuthi umuntu wakho kuphela lana bengidila nabantu abakholwayo nabangakholwa okunzima ila khona umuntu elazi izwi likaNkuluNkulu ukuthi akumelanga yenze le nto ayenzayo so abanye abantu abakholwa bamazi uNkuluNkulu bazi nje ukuthi indoda understand so wena usuzoyeka lo muntu omshadile wazi kahle ukuthi vele uyindoda usengaqhubeka usengazenza izinto zakhe afuna ukuzenza but uyakuhlonipha la emshadweni wakho so angiphepezelesi ukuthi abantu angisho ukuthi abantu abachithe emishadweni yabo kodwa ngigcine njengoba istory sami ngishilo ngagcina sengihlangana na wonke umuntu angithi mina impilo yami ibisenkonzweni ngidila nabantu basenkonzweni abazi uNkulunkulu so ama-calls angenawo ngena abantu abangakholwa nabakholwayo so fanele manje ngibatshele ngemvelo laba ngibatshele ngezwi kaNkulunkulu ukuthi lithini izwi kaNkulunkulu and guess what imishado eminingi as omunye wangiphendula wathi uyakha kanjani imishado yabanye abantu wena owakho uchithekile uyakha ngokuthi umuntu umtshela ukuthi amaphutha ami angifuni udlule kuwona ngoba bekho abantu abahlukana umuntu adivorce yena bese bawungcwele nawe kusuke kukhona okurong okwenzile as much as singapromote ukwenza okubi kodwa ngiyasikhumbula nje yazikhona umfundisi engahlangana neclip yakhe eShumayela ethi angeke upartner wakho okay like nje mina angeke ngikufihlele ukuthi nginentombi ngikuthanda njengoba ngikufihlela it's a sign ukuthi I respect you and I love you the day ngiku disrespect is the day ngizokwenza nje at anyhow ngizoyibambela ifoni phambi kwakho ngikhulume naye sinoma kanjani zonke lezi zinto but ngiyakhumbula ukuthi le nkulumo yakhanda into eziningi and abantu bafuna ku social media sikhulume into engazuthi siphila komunye umhlaba siphila kulomhlaba ukuthi ngempela bakhona abantu abamazi uNkulunkulu futhi abaseyikhundleni abachithayo bayachitha abantu bayachitha abasibahloniphayo esibahloniphayo bayachitha so manje abantu bafuna sikhulume ngazuthi siphila iBhayibheli yonke into iBhayibheli yonke into izwi lifike lihlabe wena liphendule wena umizwi lingakuhlabanga laphendula wena uzoba umuntu wesilisa nje ofana na wonke umuntu wesilisa uyangi-understand manje ngakuhlabanga izwi umuntu wesifazana uzoba nje umuntu wesifazana ofana na wonke umuntu wesifazana so mina ke ngiyengithi mengikhuluma la abantu bafuna ukuthi sikhulume ngazi ukuthi sikhuluma sisezulwini ekubeni siyabona ukuthi nasendlini kaNkuluNkulu i-cheating ikhona and iqala khona la ibandleni I remember I was invited kwelinye ibandla kuthiwa hey akuzama ukukhuza la iyouth hayi ayibekile phansi kobaba umfundisi uyangi-understand so lapho bekufanele ngikhulume naye iyouth ukuthi hayibo bakithi nalento yokuthi bengikhuluma ngayo ukuthi uNkulunkulu wadala ubulili obubili obuhlukene umama nobaba mina nje ekhaya umama wayethi uNkulunkulu wayenenjongo yokwenza lokho uthola ukuthi ebandleni ubaba ngempela ukhona umama ngathi akekho aka exist because abantu ba engage nomfundisi kakhulu ukudlula umama mfundisi kanti uNkulunkulu umlethela umama mfundisi ukuthi wena umuntu wesifazane mawuneyinkinga yiya kumama mfundisi umama mfundisi akuthatha kufake kubaba umfundisi so wena nje unekholi nje ufonela ubaba umfundisi uqhuma nje wena ufonela baba umfundisi uma umfundisi ukhona nangama birthday parties wabo wena you celebrate ka wena umuntu wesifazane kodwa uvele nje ugxuma uthengele baba umfundisi
manje omunye uma mfundisi awumthengeli makuyibirthday kamamfundisi cha umamfundisi lutho nakhona futhi ubaba ebandleni ugxuma nje uthengela umamfundisi ibirthday abanye baba nama-attitude phela uthi umamfundisi nje akanginiki ngithi mina ngikhuluma ngoba bengumamfundisi ngikhuluma ngomamfundisi mina ngiyakwazi uyabona nje mawumamfundisi ebandleni abanye bazi bakutshothi phela kugcotshwa ubaba la akugcotshwanga wena uyangiunderstand kugcotshwa ubaba vele ke obaba umfundisi banenhlanhla ngifuna uqamba manga banenhlanhla ingceke zinenhlanhla vele nje yokuthandeka ingciko ebandleni nje ingceke ziyathandeka uyangiunderstand khona elinye ibandla engilaziyo mina umama wakhona ngendlela athandwa ngakhona futhi nje angifuna ukukhuluma ngiye kude iHoly Bible Focus Church International hayi lapho shema umama bamcosha phansi uyathanda umama uthandwa ibandla lami uthandwa nje ibandla umama nobaba uyathandwa yini eyenza lokho ubaba wakuvele wakuvala nje ukuthi nangu mama ukhona mina mangihamba ngaba nonkosikazi wami ngimshiya unkosikazi wami ngoba leyo kuhamba ushiya unkosikazi wakho yileba nenkinga azasho futhi athi befundisi ngibashiya kanjani abafazi beni makhosikazeni ashathi futhi mawuhlupha inyama yakho uhlupha kanjani inyama yakho izizwe ubuhlungu so sikubuka uthando silibuka kuyo ubabishop uhlophe silibuka uthando kumama bishop uyangiunderstand angisho maningi amabandla ngawabala baningi abazalwana abayiphilayo leyo mpilo leyo kodwa bakhona abangayiphili leyo mpilo maningi amabandla uthola ukuthi umama uyahlonishwa maningi nakabishop Thwala ngiyakhonza khona uyahlonishwa umama uyathanda umama ubabishop uyathandwa bathandwa bonke uyangiunderstand ukuthi ngithini so baningi I cannot mention names here because I'm not here for other people but kuyenzeka uthola ukuthi kwesinye isikhathi uzufuna ukuthi ukhonze emandleni ufellowship nabantu awumazi umamfundisi wakhona kwamanye amabandla futhi kuyenzeka ungamazi nje ubaba umfundisi wakhona ngoba akathathelwa ntweni kuvela umama nje kuvele nje ibandla oh yes yes ungamazi nje ubaba umfundisi ukuthi ubani la ekhaya kodwa ibandla nje kube yibandla ugcine nje ungazi ukuthi kahle umholi la ubani umholi kule episode yethu ngiyazi ukuthi iyeka njengoba usho nje ekulandela abantu abaningi abahlukahlukene abanye baba msho bebe relate even ku stories abanye bahlukumezekile ngifuna ukuthola this part ukuthi kulaba bebe relate ngiyazi ukuthi abanye mhlawumbe bebe relate ngezitori zabo bekusherela njalo zonke lezi zinto mhlambe ukhona umkhumbulayo okwaba nestory naye ethi ngikuzwile ukukhuluma istory sakho kodwa nami nginento ngoba phela kwesinye isikhathi ufike ukhuluma into kanti uvula igate lokuthi abantu nabo babe netrust ekukhulumeni izinto zabo mhlawumbe ukhona umuntu owakwakhuluma istory kuwena after usuvula igate lokushare istory sakho kanti abanye nabazothemba ngezitori zabo baningi kakhulu omamfundisi omamfundisi nkosami uNkulunkulu sicela sibabeke emkhulekweni omamfundisi baxwele kakhulu bona ngoba kakhulu bebebheka ukuthi bangitrustile ngokuthi bengumamfundisi ukuthi mamfundisi phela mina ebandleni lami baningi omamfundisi baseinkingeni ezinkulu kwesinye isikhathi angifuna ukukutshela amanga imishado yezingceku iya-attackeka kakhulu iya-attackeka kakhulu so baningi as a result abanye bebengitshela nje ukuthi divorce vele ngiyifayilile can you help me ukuthi ngifinalize kuphi ngiye kuphi ngishonaphi ngenzani omunye unenkinga yokuthi ubaba umfundisi bengishadile naye ngimshade engasebenzi ubaba so now ubaba ibandla selisimeme ubaba sekunemali ebandleni angiseyilutho manje mina nginomsebenzi ngisebenza umsebenzi la nginepension khona ubaba ufuna ukuthatha ipension yami kodwa mangithi ngiyabheka mina la kuyena uvela into zebandla kodwa kumama ufuna ukungena ngayo yonke into kupension kamama because umama uyasebenza kakhulu abaqashwe uhulumeni so bafuna lama pension
but yena kuyo yonke lento yakhe yona yonke yebandla and uthola ukuthi sebeshadile kanjalo kukhona nokuthi kunama secrets amaningi akhona nama properties are involved othola ukuthi akuzange kukhulunywe ngawo ene kunane ingane ezitholakale before kushadwe so nazo ziya affecteka ngoba isenakhaya phela manje lendlu lekumele ihlukaniswe manje ingane zizoshona phi abanye uthola ukuthi bashadile emishadweni yabo umuntu ungena emishadweni womunye umuntu maye ngena emishadweni wathola lezi ingane ezishuwe lo mama la emishadweni ubaba uyikhulisa kamnandi useyafika lo mama akasayifuni lezi ingane zalo myeni wakhe ene uyena futhi oba yikhozi yokuthi lo mshado unqamuka uphele lo mshado kodwa mayisefika manje yena emshadweni akasafuni lezi ingane zalo yamama ophumile la emshadweni kodwa ngesikhathi engena uthe kubaba ngizoyibheka ingane ngizokwenza yonke into omunye nje uvele wathi kubaba baba ngicela ukuthi mina mayifika emshadweni na ubaba umfundisi wafika wathi hayi baba I'm not feeling comfortable because umama yes umama ushonile ke lapho umama washona mamfundisi I'm not feeling comfortable ukuhlala kulendlu ngoba uma mfundisi washona yadayiswa indlu baba wavuma wamakhela indlu ingane bezihlala la indlu sekungenwa ngihlalwe endlini kwahlala only 1 month umama usethi hayi angibadinga abantwana hayibo and omunye umntwana bekumele alotsholwe akasazuzo lotsholelwa kuphi akasenakhaya akasenalutho waze walotsholelwa emzini womunye umama wasebandleni ngendlela nje siba selfish ngakhona abanye uthola ukuthi bebeshadile bekumnandi ngiyakuthola ST emshadweni mase ngihlala nawe ngikuhlukanisa nefamily yakho ubuvakasha because kuqala phela abanye baqala bathandana abantu bengubuvakasha ST ekhaya kini ubujwayelene nosisi bakho ubujwayelene noma wakho sekuyinkinga manje unkosikazi akasafuni wena manje uvakasha ekhaya sevala yonke into ubhuti wabe uxabana nalezi ingane zalendoda uxabana nosisi balendoda uphinde futhi uzoxabana nomama angeke uzuxabane ngeke abantu bakuzonde bonke sekumele nawe wenze introspection phela ubheke nawe ukuthi kahle yini eyenza kube naloluqhekeko so kuningi nje ifone yami nje mina manje bengiyattenda ngama weekend I'm telling you ST sengiyattenda after 2 abayazi abanye abajwayela ukungithola kuyinamba yami 078 angisatholakali nje kuyo sengivele ngibheke ngibone ukuthi okay le ngimele ngiyisize umuntu bese ngimnikeze number because bengingasakhona ukulala nje abantu bayakhala abantu bahlukumezekile ufonela umuntu ST othi manje ngithatha impilo yami kumele udrive yabo nje manje la e-studio nomakhelwane wami uthe nje ufuna ukuhamba nami akangazi ngikhuluma nje ukungilalela umakhelwane akangazi ade sikhuluma nathi uthi ngicela ukukhapha makhe ngoba angikwazi angisakuboni angisabonakala ngisatholakala ngenxa nje yebhizi yalesa story sami so ingakho ngithi kwesinye isikhathi uNkulunkulu uyabona nje abantwana bakaIsrayeli bahlupheka isikhathi eside kwadingeka ukuthi kuze kuzala uMoses leyo nhlupheko leyo nami ngesikhathi zingishele emshadweni wami kunabantu abekumele ngizobasiza guess what ke I remember ngakhuluma la ngikhuluma ngokuthi ngalahlekelwa ingane yami engangiyikhulisile na 2 years ngayikhulisa ngayishiya na 16 emshadweni wami ngayikhulisa ngahamba amacourt ngizama ngoba lengane bengiyithanda naye ngithanda ubaba engafuni nayo and abakubo khabo mama wayo nabo benokuthi phela ubaba uyayondlenga guess what XT ingane yangivakashela isiyasebenza uboy uyeze endlini athi mina mama ngazi wena akekho umuntu engimaziyo so lokho kungibonisile ukuthi kunezimpi esizilwela thina kanti uNkulunkulu uyasilwela zona and ezinesikhathi sazo uboy ubuyi ngisho size sahamba saye ekhaya kithi masifike ekhaya hayi abantu bamangala ayibo ngoba bebemthanda phela umntanami bebemthanda sahamba December besivakashe naye ekhaya nogogo wakhe wathi hayi mama wakhe mina ngazi wena sengicela nje ukuthi ungiphathele ingane yomntanami Mama naye ushadile wathi Nozipho ngicela ungiphathele umntanami
njengoba bewumphethe umkhulisile. So umkhulisile ingane yendoda yakho awuzaze zakho ukuthi sizothatha yipi direction. Ungathola ukuthi uyeka le ingane zendoda yakho kanti kusasa wena yizona lezi ingane eziyokubamba ngesandla, yizona lezi ingane ezizokuncwaba. Yabona ukuthi kwesinye isikhathi sifike senze ingxoxo kanje la kule platform yethu bazona bami lapha emakhaya kanti we are impacting okanye we are influencing sithinta impilo zabantu inqwaba just njengento esike siyikhuluma la. Imagine the number of people aba reach out, abanye babo kungesikho nje ukuthi u reach out athi hey istory sakho singithintile naye esike sethola ifreedom yokukhuluma esakhe istory bafowethu kuningi okwenzakala la ngaphandle, kuningi okwenzakala ngaphandle, kuningi and abantwana bayakhala. And into engifuna ukuyisho, yabona ngisho ukuthi mina umuntu akahlale emshadweni njoba ngangisho ukuthi umuntu mayesekuhlukumeza, umuntu mayesuboka ukuthi uyakushaya, iziyalimali ingane manihlukana bayizalwane. Ziyalimali ingane. Mawungabuka manje ukuthi sinabantwana abahlala emgwaqeni. Othi mawuthi ukhuluma nabo uthola ukuthi lo muntu indlela akhuluma ngayo uyabona ukuthi lo muntu uphuma ekhaya liwathi ufunde ezikoleni eziright but usemgwaqeni. Why esemgwaqeni mawuthi uyambuza uma nobaba bahlukana? Angisho ukuthi impilo yethu kumele singayibeki phambili. Kodwa nje angazi bengathini mina uNkulunkulu bengakhulekwa ngayiphi indlela yokuthi engazi ukuthi abantu mabengena emshadweni bangangena emshadweni bathi mabenza abantwana bazi ukuthi labantwana siyabalimaza. Kunabantwana abanye abathi nje mina umntwana nje mayise ena 3 years uyibona yonke into eyenzeke ekhaya. Even kunama cases today abantwana abana 3 years abathi uma wami wabulawa ngina 3 years ebulawa womunye ubaba namhlanje bayawakhomba ama suspect because imemory yalo umntwana iyasebenza. So ngesikhathi uhlukumeza unkosikazi wakho kanye uhlukumeza indoda yakho phambi kwalengane ukhulisa lengane ezoba yini kusasa? What are you expecting kulengane? Mawuzothi kulo baba uyinja lo baba expect ukuthi lengane imhloniphe lo baba wena ombiza ngenja phambi kwalengane. Wena baba mawuzothi kulo baba lo mama lona islima hayibuyele kubo lento angisayidingi ukhulisa muphi umuntu iple generation esikhulisayo. So ake sicabangele nje abantwana kuyo yonke into esiyenzayo. Uma ungabenzi ke uhlala ungabenzi mawungakazi ukuthi uyapi ngoba noma nishada niyawuthanda no in community of property ingane zisale ingesena emakhaya. Kungcono mina kwakuhlupheka mina engakho mangiphuma mina ngathi ngcono ukuphume mina wena sala ngoba unabantwana endlini. Kwaphuma kwahlupheka mina ngangihlupheka ngedwa kodwa ingane yayinekhaya. Ingane yayinekhaya. And futhi kuba nenkinga yokuthi abantu mabehlukana umuntu ahlukane nonkosikazi wakhe azonda ingane zakhe ezu2 athi mayefika umuntu wesifazana afike nezingane ezu5 axoshe lezi ingane ezakhe kungeneke manje lezi ingane la ekhaya. Noma usuyahamba wena emhlabeni indodana yakho ayazi ukuthi ID yakhe kupha, yazi ukuthi kwenziwani, ayikho into eyaziyo. Kanti ingane mawuyikhulisa uhlala nayo uyamkela njengengane ngoba ingane ayinacala. And mina I used to say ngeke uzumthanda umyeni wakho uzonda ingane yakho, ngeke uzuyimthande unkosikazi wakho uzonda ingane yakhe ayithole ngaphandle. Ngoba immediately qhamuka le ngane zikhona izinto ezifana nalonkosikazi othi uyamthanda. Ikhala noma amehlo khona into ezofana. So umthandi kanjani lo mntwana? And ngesikhathi lo mntwana ungamthandi uthi akaphile kanjani ngoba akayichuzelanga, akayichuzanga lempilo. Kukho konke nje angali ukuthi abantu umuntu athi ngiyaphuma emshadweni kodwa ke sicabangele nabantwana bethu. True. Yingakho ngithi kunezinto engangishilo because ngangisanda ukufika ngingakazizwe ezinye inkinga zabanye abantu but mangithi ngiyabheka ziyalwa indlovu laphaya but utshani buyalimala. Buyasafara utshani. Yebo. Ene kunalento engifuna ukuyisho yokuthi yes. Uqale kusile uJeremiah 17 uthi uqale kusiwe umuntu othemba lakhe likubantu ubusisiwe umuntu othemba lakhe likuJehova. Engazi uthi ngaso sonke isikhathi singake sinike nje uJehova.
indawo yakhe akathatha indawo khona umhlabelelo uthi thatha indawo yakho Jesu sithembe wena ungayenzi into noma ngabe kuthiwa uyayifihla into yakhe akukho kufihlakela okungekuvelwe uyabona nje mawuqala uchitha vele kuzovela ukuthi uyachitha mase kuvelile cabanga ukuthi uzolahlekelwa yini yini ezokulahlekela la endlini but why you cheat asilisi associate nabantu besilisa engathi abasifazana abacheat bayachitha abantu besifazane kuukuthi mina angikaze ngibe necomplain yomuntu wesilisa kakhulu abathi yes bakhona I remember there was an incident yomuntu wesilisa bemthanda umuntu wesifazane indoda unkosikazi wakhe wathi ngiyamthanda unkosikazi wami ngoba ngamthola eyintombi kodwa izinto ayezisho I don't want to say it much kodwa izinto ayezisho ezazenziwa usisi kodwa ngathi mase ngihlala phansi naye usisi sengixoxa kunezinto engayifundisa abantwana bethu uyabona umuntu ungathi wrong ngamfundisa yingakho ngithi makuliwe emshadweni sisithatha phi isikhathi sokufundisa izingane zethu uyakhumbula ukuthi sithe sifuna ukuba nomama bani konje ngelinye ilanga mamu wasezayoni mama bani konje mamgama yes ngoba eZayoni abantwana bebantombazana bebefundisa ukuthi bayiphatha kanjani eZayoni ukuthi noma engatholanga ke yes nakwamanye abandla bayafundiswa kodwa kakhulu bekugxile eZayoni ukufundisa abantwana ukuthi intombazana iphatha kanjani nanokuthi mawusuyogana kunezinto ongatshelwa zona ofihlelwa zona so we need ukuthi sibatshele abantwana bethu ukuthi yini abazohlangabezana nayo because umuntu mangamfundisanga ukwazi ukuthi umuntu uthi wrong ngazange ngamfundisa because awazi umbonise ukuthi lo ntombazane nje ebengidila naye oshadile akakhuliswa ngoma wakhe ukhuliselwe ugogo uexpect ukuthi ugogo uzothina emntwaneni so yena uthi akazi ukuthi kube ku wrong lento ade yenza ngoba noma ngesikhathi eshada ayikho into atshelwa yona sikhona isizathu esikhulu okanye nangumuntu esifazane uyachithelwa athi ufuna usizo ungam advise ukuthi aphume kulowo udlelwano ngenxa ukuthi uchithelwe mina ngiba advise ukuthi siyamlanda umuntu ochithayo simbuza ukuthi baba kukhona yini onganeliseki ngakho kunkosikazi wakho guess what akekho umuntu owubaba okathi angineliseki uvela athi nje nama ngazi ngikwenzelana hayi ngoba benganeliseki hayi ngoba ingekho into abayitholayo uyangibona nje namhlanje ngigqokele nami ngumama nje ngifaka iphinfa lami ngifakela iduku lami mawungangibheka nje yini eyayingenza ngempela ngize ngichithelwe nami ngoba bengipheka ngenza yonke into ayikho into eyenza ukuthi abantu besilisa bachithe mina mangibheka umuntu nje iba sengqondweni yakhe leyo nto leyo yokuthi nje ngifuna omunye umuntu wesifazana nohalela ukhala ukhalela nje kanti sonke siyafana singabantu besifazane sonke siyafana but nabo abantu besifazane but isikhathi esiningi abantu besifazane bona ekuchitheni ngoba bablame amadoda ukuthi enzeni athi reasoning cheater because akanginaki because akanasikhathi nami zonke lezi zinto so ukuchitha kumuntu wesifazane kuhlezi pointer back to indoda ukuthi ngichitha ngoba wenza so ake siqale la makade ukhule ekhaya kuyenzeka ukhule ekhaya uthola ukuthi uthando lama ulithuli uthando lwababa ulithuli ukuphume yini uyolanda lolo thando ngaphandle luka mama uthatha umama nje umbekela uthi mina mama sengiyakadopt uma wami ngoba ngikutholi hayi mina ngicabanga ukuthi lokho kungakwenza ukuthi uchithwe ayikho into endlela ukuthi nihlale phansi nixoxe mina ngibone engazuthi uma usubo ukuthi emshadweni awenelisekile muyeke lo muntu lo mengasakuneliseki dani ukuthi uphume uyokwenza into wrong ezodestroya lo mshado wakho kudestroyeke nabantwana mawusumbona umuntu wesifazane wakho ukuthi akasakwenelisi akasesiyo lento ifuna ngoba kahle kahle ukhala ayikho nje into abantu besifazane bahle bayazalwa bahle ene mangathi uyabheka mina mangibheka nje ngibheka owami umyeni engangishade naye waye divorceile mangibheka idivorce yakhe iage yedivorce yakhe kusho ukuthi nje yena umuntu mayethi eba na 40 akaba saba yilento ayithandayo
so ukuthi into ayithandayo abantu abafresh abantu abancane I don't know so yileyo nto yenza abantu bachithe ngoba emgwaqeni sihlangana nenhlobonhlobo yabantu nathi singabantu besifazane siyashelwa ayikuthi uyashelwa nje ushadile mina ngangishelwa ngamaring ami ngishadile ngishelwe nje ngimiswe umuntu angishele kodwa kuwena ukuthi uyawufuna yini umshado wakho maye ngeza yabona nje umuntu uma umthanda uyamhlonipha ngomzimba wakho umhlonipha nangayo yonke into and wenza show yabona nje ngihlala ngitshela abantu ukuthi indoda yakho mayithi ungaliqoka ibhlukwe angeke uziyobuza omunye umuntu because awufuni ukulahlekelwa lolu uthando umuntu into ayithandayo yini umuntu angakachithela imoto yakhe ayithandayo ayichithele nje imoto yakhe ngemoto endala akayiyeke nje ipake egarage ahambe nje athathe ezinye imoto agibele ezinye imoto ahambe no abakwenzi konke lokho because uyayithanda into oyithanda uyayinakekela into oyithandayo awufuni ukuyiluza kusho ukuthi ngempela isuka ikhona lento wrong ekhona yingakho ngithi mina akungabi yinto exosha emshadweni wakho leyo mawungayazi ukuthi yenzakala mawusuyazile hlala phansi nomyeni wakho umbuze uhlale phansi naye akuhlule usuhlale phansi naye wambuza ukuthi kodwa sithandwa sami yini lento engingayenzi kahle emshadweni wami mawungahlala nomama abadala bazokutshela ukuthi nje kudala beziba khona ngisho izingane ezizalwayo ungasizo ezalelo zokukhaya ukuthi abantu abadala bebengafuna imizi yabo ichitheke bekuvele kuthiwe emakoti iphume uyikuthulisela ngaphandle. It goes back to we point lele salukhuluma over the phone call during the season la khona abantu bebebulalana khona desifazane kuye kuba nale season nje abantu besifazane bebulawa kakhulu and bengibulawa nje bebulawa ngabantu abakuma relationships nabo thola ukuthi umuntu uzo investor entombini umuntu esilisa invest ngayonke into yakhe intombi maqeda imchithela thola ukuthi umuntu esifazane uzo invest endodeni njalo njalo naye umuntu esifazane agcina ngoba nabo bakhona babulala amadoda abo uma sike singathi kuyibhaza nje kancane lento ingaqeda kanjani lento yokubulalana kwabantu kuma relationship. Mina ngifuna ukuthi kubantu musukuzenza ubaba we girlfriend yakho kanye unkosikazi wakho izinto engenziwa ngomzali wakhe musukuzenza because lo muntu uzokuthatha njengomzali wakhe nawe umuntu wesifazane yes kumnandi ukukhulisana othandweni kumnandi ukuachieve izinto ezithile ngoba usuku ufuna ukuthi mengimfundisa unkosikazi wami at least isimo sala endlini sizoshintsha kodwa manje kuya ngokuthi lo muntu othi uzama ukumshintsha uzohlala yini kulawo ma agreement wena agree ngawo noma usezokubona wena ungasesiyo itype yakhe ngoba inkingi lento leli gama elithi akasesi itype yami ngoba manje wena mawuzovala ikhala zabazali emntwini uzenza uparent kunkosikazi wakho iproblem ngoba uzokuthatha njengeparent akasakuthathi ifana nomuntu wesilisa umuntu wesilisa nje wambangela umsindo waba umama nje kuye hayi phela yena bekashada unkosikazi wakhe bengashada umama mawusuzomthethisa usuwumzali kuye manje usuphenduka umzali kuba inkingi ayizwani ndoda nokuthethiswa uma ibuya ngo6 izobuya ngo8 mayibuya ngo8 uyithethisa izobuya ekseni kodwa umuthulu uvala umlomo wakho ungayithethisa iyayibuza lo nkosikazi uqondeni uzompakishela uthi hamba myeni wami ugqokisa umenzele yonke into umpakishele ubuye undlala amashida akhe amhlophe ubuye ulale ngiyakutshela uzojika abuye endleleni ezinye izinto sikilungisa ngokuthula asikhulumi siyathula sengaba impela unkosikazi ukube ngisafuna awusafuna hayi right nginabantwana bami manje engathi mangithatha umuntu njengoba ngikutshela ngithi nginomakhelwane wami la njengoba ngila studio ngihamba nomakhelwane wami ongifunayo ongangitholi how much more ke wena mangabe uyipartner yami uzongithola kanjani ngoba mina ngizele ukushintsha impilo zabantu manje mina sengitholile ipurpose yami noNkulunkulu ukuthi ukusiza angiyishintshi ngiyabasiza abanye abantu khona nje omunye umuntu ovela athi nje akufonela athi phela mina uyangazini mama omile ngubani mina ngithola inamba yakho kuphi mina bengi-act endaweni ethile njengoba ungasangibona escreenini angisasebenzi angisaqashwa angisatholakali then unkosikazi bese ngimlobolile usengishiyile because umuntu beze ngoba ebona icelebrate bengabonanga indoda kubhlungu ukuthanda umuntu umthandela izinto zakhe
mhla iphela mhla ziphela nokuthanda umuntu unkosikazi umthandela ihips lakhe kanti abanye abantu besifazane mabe deliver abanye abantwana kuyaqala okunye qhathako okunye kungasabi ngendlela eright mthanda umuntu ngoba uthanda umuntu ongaphakathi kunalento eyeke iyenzeke wena ST masifika ku scene of crime kuthiwe umuntu akasekho kodwa uthi uyambheka nangu ST necape yakhe ne-t-shirt yakhe beyigqokile ubani lokuthiwa akasekho umuntu ongaphakathi yena ulele phansi uma ungathanda umuntu ongaphakathi uthanda inhliziyo yomuntu uthanda masingaphilelana ngeinhliziyo nangakho konke ke siyeke ezinye izinto umthanda umuntu uthande ingaphakathi lakhe I remember there was an owner umuntu ubusinessman kwakumele azolandwe e-airport maye zolandwe e-airport elandwa udriver wakhe washayisa ngale moto mayeshayisa ngale moto ayihamba ngayo kwakusanama lokhuzana khona amafoni wegxobo emigwaqeni mawuhamba ubukwazi ukufona so wafona kunganama cellphone wafona wathi ngeke ngisakwazi ukulanda ngoba imoto seyilimele wathi go and check ukuthi konke wathi hayi beyond repair ngeke ayikho into esengalunga wathi hamba uyibheka wamthumela ka 5 times ethi bheka wathi vula i-engine wathi hayi ayikho into esengasebenza mayefika wathola ukuthi i-engine isaloku injalo wathi why ngikutshela ukuthi i-engine noma ingashayisa imoto it's because I'm the one who make that vehicle yimi engenza leya moto ngiyayazi ukuthi noma ingashayisa kanjani but i-engine yale moto izohlezi ingeke izithinteke because I'm the one who made that vehicle so mayebuyela back wayithola vele ukuthi i-engine right uNkulunkulu usenzile thina noma singavithi kuyabonga ngendlela engangivithi mawungakungibuke nginesithombe sami mina ngise divorce court mawungangibuka ukuthi ngangimubi kanjani mangithi ngiyabheka namafinyila yehla inyembezi kuhlangana konke ngangimubi ngenxa yenhlupheke engangibhekene nayo sure kodwa kube wawuthanda umuntu ongaphakathi kimi wawuzokwazi ukuthi yazini mangamfaka nje i-makeup okanye ngimgcobisa izinto zakhona ngimenza abe muhle lo muntu ngimthathe ngiyenza ama retreat kuye uzoba right lo muntu because uthanda umuntu ongaphakathi le nyama yethi yavithika ngeyina nguthola i-car accident unqamuka inyawo uma uzothanda ungathandi mina kusho ukuthi mase ngihamba nge-wheelchair uzohamba uyochitha ish uzongichithela just because sekumoshakele drive imoto zethu awazi mawuvuka nje kuse ingakho lithizwe kaNkuluNkulu umindli yethu yasemhlabeni idilika sinesakhiwe singenziwanga ngezandla umidilika at any time uma udrive imoto yakho kanye uma uphuma endlini ama accident ngendlela enzeka ngakhona uyabona nawe ama signs ukuthi ingadilika lendlu uma ingadilika lendlu then uzokwenza njani okay ingadiliki ibe nalawo ma cracks ukuthi isandla siphukile inyawo iphukile then njengami nje mina emshadweni wami wangithanda umuntu wami wane hope yokuthi umntwana uzothola bengasatholakala umntwana angizange sabayiba yilutho eish yani kodwa bakhona abantu ukuthi abahlala nami bathi mina namhlanje uma mfundisi ubaba umfundisi baningi sishadile abantwana sibatholanga ende siyathandana kumnandi emshadweni bengekho abantwana ubuso uyambona manje ukuthi kahle empilweni asifani ungasifanisi nomkhweno nomakhelwane wakho musu ukufuna indoda noma indoda ingaba nemali engakanani kodwa ngeke izenze izinto ezenziwa indoda kamakhelwane ngifuna ukubuza la ne-support apart from nabantu nje bebe reach out kuwena nabo bekhombisa ukulimala kwabo ngiyazi ukuthi bengaveli nalapho kuphela mhlawumbe abanye bevela nje ekuthenini bakunikeza isupport zonke lezo zinto lezo ngoba ngiyazi ukuthi into mhlawumbe nangabantu abahlukahlukene baye bakuthinta athi hey nami ngilimelela nanti inxeba lami kodwa abanye bathi hayi no siyabonga mhlawumbe ukunikeza lo support ngoba ngiyazi ukuthi as much as ushare story bakhona abanye babheka leceleni bakhona futhi abanye bama nawe nje ekutheni ukuthi siyabonga wazosiphilisa abanye bathi nje we support you baningi omunye athi ngangifunda nawe esikolweni yazi ngikubhekile lapha ngathi wena omunye athi uyakhumbula sikuphe Hilton Hotel uyakhumbula kuma Crown uyakhumbula kuphi kanti ngisho ama artist amanye bathi nje hawu yazi nami lenkinga ngihlangabezane nayo yazi nami lokhu omunye akusupport nje athi ngiyakusupporta udlule kanjani kulezi inkinga mina bengeke ngidlule kuleyo nkinga ngibatshele ngithi uJobe wathi lapho ngesabayo ngothemba wena bengifikela ukwesaba manje makuthiwa uyadivorce
umama ushadile kuyafika ukwesaba usaba abantu uzubuye ngibuyele ku video yami eyomshado ngithi ngiyabheka kanti ngisaba amathuna abantu abaningi lana sebashona bonke labantu engibasabayo ababekhona emshadweni wami most ngathini 50% or 60% abanye abasekho kodwa uma uzothemba uNkulunkulu lapho wesabayo njoba ngishile eqaleni ngathi susithemba lakho kubantu ake siye kubeka ake uprioritize ngawe Ngeke ngithi mina ngesikhathi ngingakashadi kwakunalo nozipho kunalo omile guda. Nginezinto zami engifuna ukuyifeza nginamaphupha ami. Mase ngishada wena sihlale phansi phela sikhulume before sishade. Ukuthi phela mina nje obungibona nje ngiyafuna ukuthi ngibe nehonours yami. Ngiyafuna ukuba nedegree yami. Mina ngifuna ukuba udokotela. Bese uthi wena mina ngifuna unkosikazi. Phuma ke lapho choose ukuthi ufuna ukuba unkosikazi noma ufuna ukuba udokotela. Musu uthi umuntu eshilo nisaqala athi mina ngifuna unkosikazi wena busu ufuna ukuba udokotela. Ayikhulunywe zonke izinto. Nanokuthi okay ngithe ngifuna ukuba udokotela. Mawungathanda ukuthi ngibe ngudokotela as compromise phela emshadweni. Shona ukuthi hayi at least mawungathatha le career. Ngoba ngikwazi uzophila isikhathi esingakanani. And futhi when we go back kuyi abuse nje ukwalela umuntu ukuthi afulfill izinto asidingayo it's an abuse. Okay. Yeah. Kunama abuse amaningi akhona o financially o mentally obani kakhulu sinokubheka leyo ukuthi umuntu uyangishaya physically abuse sibheke kulezo ukuthi nje umuntu ungafuni ukuthi aphesue ama dreams wakhe it's abuse. Nokuthi umtshele nje umuntu ukuthi wena nje ngeke uyaze emshadweni umuntu kwakutshele nje wathi wena angeke nje uyenze leyo nto leyo. Eish. Umdicilele phansi umuntu undermine nje umuntu umdiscourage nje ukuthi angenzi into ethile. Kunabantu ukuthi mabeshadile kakhulu nginokubona lokho kubantu besilisa. Abantu besilisa bathanda umuntu wesifazane aqhubeke namaphupho akhe. Stop. Bajwayele nje bavamisile ukumstopha umuntu wesifazane. Why umuntu uba nefiye nejealousy yokuthi mangabe eseyileyanto usazoba inkosikazi la ekhaya. Kanti isigqoko sakhe ihelmet yakho yasemsebenzini ishiye nje ungena usunkosikazi la ekhaya. Mawuganile la ekhaya ungabaphatha. I remember bengimeke kwenye event whereby last week ugeneral ekhuluma ukuthi mina ngiwaphethe amadoda emsebenzini. Ngibaphethe ene bayangilalela nje bayangihlonipha. Ngiwumama nje ngibaphethe bayangihlonipha. Mawusufika endlini awusezuba ugeneral phela. Awusezuba udokotela. Noma ngabe ushade nesecurity udokotela as long as uyihlonipha indoda yakhe. Yazi mina ngangihlala ngisho I remember there was a guy obethanda ukuthi afune engazwani nomyeni wami. Ngangihlala ngimtshela ngithi phela mina njengoba wena uyilento oyiyo mina indoda yami iyinkosi yami endlini upresident wami endlini. Yes wena ungiphethe emsebenzini kodwa when I'm out of the gate mina ngilalela indoda yami. Mayisishayile u4 I cannot respect you ngizo respect indoda yami. Yeah. Because manje sengunkosikazi. Sengunkosikazi la endlini. Yeah. Ene mangibona ukuthi ngihola kakhulu la endlini khona abantu besifazane engihlangabezana nawo kulama case enginawo athola ukuthi ubaba uhola imali encane umama avela athi ubaba mayiseyilethile imali athi izokhera abantwana. Athiwa ayibekwa nasendaweni esafe imali yakhona ibekwa la eminyango eduze kwalabantwana abadlula khona. That attitude iqeda manhood nje. Iyaqeda nje kuba ubaba. Ukuthi lo baba ngempela akekho umuntu oyikhethela ukuhlupheka empilweni. Sonke siyafuna ukuba abantu. Sonke siyafuna. Endeke wena mangabe umuntu wakho umbona ukuthi usefundile uyilento ayiyo vele uma ucele ukuthi nama ke ungizame ngibe yenye into ethile. Now nikezanani ichance because masifunda kunemali involved. Musukufuna wena ukufunda wedwa ngesikhathi ufunda lo baba uyena owondla ingane la ekhaya.
usukhohliwe nokuthi ubekubhekelele izingane kwawena ubekugqokise kwenzela yonke into ngesikhathi usufunda buya phela nawe umlifte lana kuke kuthiwe zidlala uginqa igonqa emshadweni siyaphakamisana uyabona umunye mayehlala umunye uyaphakama ngesikhathi ngikuphakamisa ngiphakama nami ngesikhathi uyinto ethile nami ngiba yinto ethile because if sinemoto eyodwa la endlini sesoba nezimoto ezimbili khona namanye ama couples ebenenkinga yezimoto ezimbili athi lo mama ngiyaqalekisa ukuba khona kwemoto yesibili la ekhaya kunezinye izinto eziba ama blessings ekhaya siphinde zilethe inkinga ekhaya ngoba ubaba usethatha leya direction noma athi besihamba sonke simsebenzini sibuya sonke kodwa manje njoba sekufikele emoto esibili sikhanda inkinga nomama futhi akasabuyi ngesikhathi endlini mhlawumbe mama ake siblukuzanale kancane ngiyazi ukuthi kuma cases akanje umuntu wesilisa is always blamed. Do you think abantu besifazane kuma cases oma divorce kusuke kuyini contribution yabo? I-contribution kakhulu yabantu besifazane kuma divorce uku-investor emshadweni wakho bese lezo zinto oyi-investile zingesenzakali. Ubunephupho lokuthi wena ufuna umyeni wakho ozokuphatha ngalendlela and umuntu intombi phela mayishelishelwa ngamanga. Ufuna izinto indoda enga-afford ukuba nazo. Ne-cheating eyenziwa abantu besifazane kakhulu yenziwa yilokho. Thola ukuthi ubaba endlini akasile into obucabanga ukuthi uyiyo. Kakhulu thina abantu abasindisiwe ngithi asibi nesikhathi sokudeyithana. Yeah. Nokumazi umuntu uthande nje umuntu ombona lapha epulpit eshumayela awumazi mayesesukile epulpit ubani. Kakhulu kunabantu abathi mabe nobizo bese bengafuni ke nokuthi nje babe nento abayenzayo umuntu adepend obizweni. Nokulotshola ufuna ukulotsholela ufuna ukwenzelwa yonke into uzomenzani unkosikazi wakho uzomenzelana unkosikazi wakho. Mawusufika uthola ukuthi lo nkosikazi akasenawo lawo mandla lawo nale status sakho asisafani usufuna unkosikazi asebenze kanzima aphushe endlini wena njalo wena uhleli ku social media. Makufika iSunday okanye ama prayer time uyahamba ayikho into oyilethayo endlini. And uthola ukuthi nebandla lelo liphethe abakholele ebandleni. Ayikho income obuya nayo. Ngempela phela uNkulunkulu wayeshilo nje ukuthi indoda yodla ithukuthuku zayo. So manje mase kudliwa ithukuthuku zethu thina singabantu besifazane kuba inkinga. And no respect iyaphela lapho. Ne respect iyaphela. I remember there was a case whereby omunye umama ubaba ubethanda ukuthi ekhaya phela mawubaba uyafuna ube ubaba eze nabangani bakhe bazobukela ibhola la ekhaya mabebukela ibhola umama ingane ayisabukela lutho la endlini because ubaba ubukela ibhola iTV screen sikhule endlini kubukelwa lelento umama wagcina esethi wathi ubaba phela mama imini engithengele dish wayesethi umama usithathe lesidikiselo sakho uhambe nabangani bakho uyosibuka. Ushiye ne-TV yami. Eish. So sengumushayela impela ke. Ngoba phela wena yakhe affordability ekamama yokuthi athenge lesi screen, wena yakhe imali phelele ekutheni ungathenga le dish. So kubheke nawe ukuthi emshadweni wakho yini into oyilethayo emshadweni wakho. Kungcono umuntu obe nenkinga sowushade naye. Kwathola ukuthi uphelelwa umsebenzi sowushade naye lo muntu. Ngempela nje uyamshada umuntu akasebenzi ungena naye emshadweni angisho ukuthi abantu abangasebenzi kodwa kube khona phela uNkulunkulu usiphila izandla. Mangaba uqashwanga emsebenzini sebenzisa izandla. Namanje ngihleli nawe nje lana usebenziseni ingqondo yakho angithi. Iphalishi liyangena endlini angithi awubhekanga umlungu so kunabantu nje ngempela abahlalayo nje abafuna ukwenza lutho ufuna kuba ubaba yingakho omunye baze bagcine bemfakela iBhayibheli elinda ukudla bavele bafaka iBhayibheli balivala ngoba phela into oyisebenza wena iBhayibheli ufunda iBhayibheli ufunda izwi kaNkulunkulu. Kubalekile ukuthi emshadweni nawe yizana nami khona engiza nakhona kahle thina siyanilekelela. uNkulunkulu
uNkulunkulu wanikeza nina lamandla amandla akini ninawo kuukuthi nihleli phezukwa uNkulunkulu wawanika nina lamandla wathi indoda yodlithu ukuthi wathi thina sizonihlonipha sinithanda umsebenzi wenu ukuthi sinithande kuukuthi sanilekelela ngoba omama emakhaya kuqala la sikhula khona ubaba bethenga isaka lempuphu umama bese yabona ukuthi lelo saka lidliwa nani umsebenzi wakho wena ukungithengela umuzi mina bese ngiyawushintsha ngwenza ikhaya hayi manje mina ngempela mase kumele ngithenge lo muzi kahle kahle sekwabani la noma usungixosha ingakho mina emshadweni wami ngathi angiphumi la phela nami ngifakile isandla kulomshado kodwa indoda yami ukube yayiwenze lo muzi kwabo wayo amandla kwaba wonke ngangeke ngibe nesavela umuzi wakhe ake sithi nje mina ngokwamthembu ngishade ake ngenzi nje ngithi ngihlashade kwaNgobese ngabizi nje ibongo zabantu ngithi ngisho ngiyenze nje umzekelo ngishade kaNgobese mase uthengwa yimi lo muzo wakwabani Kuphela uthenga ngoNgobese yes sisha yazi ke njoba ngithi mina ngikwenye impilo manje engiyiphilayo hey obaba abeve beyithanda imizi yamakhosikazi uyohlala nje ube nesibindi ngempela nje sokuyohlala ufike nejazi uhlala emzini wabantu useyashona lo sisi usuyaxoshwa ifamily bheka nje uxoshwa ifamily usuphuma kulomuzi kungcono thina masixoshwa sijwayele vele thina ukuxoshwa mase thuwaphuma kulomuzi ngoba phela mase thushonile umuntu kufika nje ama families esingawazi bezothi lokho kwakithi lokho kwakwabani lokho kwapobani lokho mawufika la ekhaya ungena ngejazi lakho la endlini enelento iqala kulento ye cheating ngoba babachithayo angeke ngize ngibatshele mina abantu besifazana ukuthi uzubona ukuthi umuntu unonkosikazi noma ekufihlele ake uthi ngicela ukuvakashela phela nawe why wena kwalokuvakashwa kwakho hamba phela nawe umvakashela umuntu wakho Inhlangano uhambe uyobona hamba nawe uyobona kwakho obaba bayayihlonipha imizi yabo ngeke alethenga intombazane emzini wabo kodwa most of the cases uthola obaba bebamba amakhosikazi zabo namanye amadoda emzini yabo lapho baba ngicela ukubashayela ihlombe ngithi hayibo baba hayi nehlonipha imizi yabafazi benu ngeke Israel uzothola ubaba onengqondo ethatha umuntu unkosikazi emlethe emzini wakhe ngesikhathi umbona umuntu wesilisa ethi kuwe ngicela ukuza kwakho why ke singayikini kwakho why umuzi wakho yabona nje mina nginomakhelwane wami la mina ngihamba nomakhelwane namhlanje ngikhuluma nomakhelwane mina noma abe kuthiwa ngedwe endlini angeke ubone ngena lobe yabuso ngena lobe umuzi wakho uyawuhlonipha umuzi uyahlonishwa akusindawo okuzophumulela noma ubani book ihotel ake musukwenza umuzi wami ihotel umuzi nje uyahlonishwa noma ngabe kuthiwa umuzi wami ngidivorceile ninjani mina nje ingakho indodana yami yakwazi ungena emzini wami ayizange ngifike uthola omunye ubaba ofike nejazi lapha kwami ngoba ngiyawuhlonipha umuzi wami umuzi wami ngiyawuhlonipha umuzi wami ngiyawuhlonipha ukuthi owomfazi kumele uhlonishwe angangeni mina ke ngihlala kune security lapho uyamazi makhelwane uno gate 2 no gate 3 ngiyakwazi ukuthi ngimkhiphe omunye umuntu ku gate 2 ngithi akangene omunye kodwa kubalekile ukuhlonipha umuzi wakho Mama, I want to ask you this question, one more last question. What are the signs confirm ukuthi ke yabona manje le relationship is about to collapse? Hey ukuthi yawahlanganisa amanye ama couples omunye ethi nje hayi angifuna ngisi kuthiwa ke hlala imindeni athi hayi angihlali imindeni lo muntu uyakubonisa ukuthi angisekho lapho umuntu ongasafuni ukuhlala exoxe akasekho lapho sekuphelile just uyasaba yingakho ngisho ngithi umuntu wesilisa uyasaba ukumala umuntu wesifazane nabantu besifazane bakhona bomuntu wesifazane osenendoda ebeshadile akafuni nje kuhlala ilungiswe inkingi ukhona la sathembe khona and I'm telling you la usukuthembe khona once wayilahla indoda yakho umuntu wesifazane uyilahliswa umunye indoda iyakulahla nale yandoda ayikho phela into azoyitrusta kuwe uzotrusta ini ulahla indoda yakho uyilahlela omunye umuntu mawufika lapha abantu abaningi abadivorceile ngiyakutshela abanye badivorce ngoba khona la baya khona kodwa bazange bafike lapho
Namadoda amanye akhipha abafazi babe emizini yabo because of laya girlfriend utholenya akazange sathola leyo. Umthemba kanjani umuntu okhipha omunye umuntu? Uhlala kanjani endlini yomunye umuntu? Ufika uhlala umuntu wesifazane uphumula kanjani nje endlini yomunye umuntu wesifazane? So esikhathini esiningi engikubonayo mina ukuthi umuntu wesifazane uba muhle ngoba ethandwa indoda yakhe. Uyabona nje noma ungaba nemali, mina ngiyabaza abantu besifazane abanganamadoda. Hey bahle abasawafuna amadoda. Bahle kodwa mawuhleli phansi nawe uyambuka ukuthi hayi lo mama akekho umuhle. Kunalento eshodayo. Once wabona umuntu ecomplete emuhle ephelele nakho konke, it's because khona umuntu behind. Wabona iartist licula lapha yonke into isound konke kuhlangene kukhona umuntu behind that sound engineer. Because lo muntu uyakwazi ukuyiswisha off uthi uyahlabelela kuvele kungenzeki lutho. So nalapha nawe mina nje ngifuna ukubuyisa back kuyi life yami. Mina anginqena ukukhuluma ke nje ngempilo yami because ngeke ngithi noma ngithi ngiyayibheka indlu yami. Lo muntu wangena kuyo ngiyabona wayekavakashe vele ngiya suspecta. Kodwa manje ngithi ngiyayibheka manje hayi angazi noma iyathuthwa noma kuyaphilwa noma kuyawiwa noma kuyiwapi. Wangena endlini yami ngoba eyibona inhle. Eyihawukela kanti akazange ukuthi behind ubuhle bale uyamuzi kwakuyimi. Ngangehla ngenyuka ngithenga ama tiles ngithengani endlini yami. Mawufika wena mase ngithi ngiyadlula mina ngiyayibheka indlu yami hayibo. So lonke indlu yami kwenzakalani manje? Ngithi ngiyambheka nomyeni wami kwenzakalani manje? Kanti wambona emuhle ngoba wayethengelwa yimina. Noma ngangimthengela ngemali yakhe kodwa yimi engangibehind the scene. Ungayihalela into yomunye umuntu ngoba leyo muntu iyalo ungayazi ngoba yini umuntu wesilisa once wamuhle wambone emuhle kunomuntu wesifazane owenza ubuhle balowo muntu wesilisa kunalento abantu abebeyisho ebitrenda kakhulu ukuthi once wabona leliya shirt likhona iphinifa lakhona. Yo mam siyabonga kakhulu. It's always a blessing to have you. Maybe nje amazwi akho okugcina if ikhona into onayo oyifisayo ngathi unga-emphasize. Mina nawe nje uma sila inkulumo zethu ayipheli sihlezi ezinye siyishiya zilenga ngenxa yesikhathi. Mhlambe amazwi akho okuvala mhlambe bese sikukhulula. Ngizothi nje mina uNkulunkulu akangavumi nemishado yethu. Yala Nkosi nemishado yethu. Ukuthi ngiphumile emshadweni but ngithi yala Nkosi nemishado yethu. Uyazi uNkulunkulu uthi uNkulunkulu maye ulento uNkulunkulu mayethuma uMoses ethi akamkhululela abantwana bakhe eGibhithe uthi ngizoyenza inhliziyo kaFaro belikhuni, which means uNkulunkulu esimkhonzayo unamandla okushintsha isimo somuntu. uNkulunkulu akakangenelela akashintsha isimo sabantu abasemishadweni, akakangenelele akakuthi labantu abachithayo emishadweni yabantu athi nje umuntu uyafika inkinga yabantu besifazane bashelwa abantu abashadile. Ingakho kube ngathi kublameka kakhulu abantu abawobaba. Yingakho mawuthola abantu behlukene it's rare uthola umuntu wesifazane eshesha shade ngoba ulinda ukweshelwa. Wena uyashela udecide ukuthi manje sengiyashada. Uyiphula inhliziyo yomuntu wesifazane, uyiphule noyolandelayo, phumule noyestre. Khona lento eshuwa abantu engayi-understand yokuthi mina ngiyawuthanda umshado, ngizodivorce manje, ngiyaphuma ngingena komunye. Umshiya unjani lo phuma? Njoba ulijabulela ukuthi uyaphuma uyangena. Lo moshile wokuqala nawo lo sibili omoshile nowesithathu. Ake uhile uhlala uhile. Ake uhile nje ufane nami uhlale nje uhile nje. Ngoba mawungakahili ngempela uza komunye umuntu and amanye abantu abaphuma emishadweni bayathanda ukushada abantu abangaphuma emishadweni. Ayize ne-experience yasemshadweni. Athi I'm not going to do this ngoba emshadweni wami kwamoshakala. Musungena nezilonda zomshado wakho emshadweni omusha. Hlala nje ungashadi. Ene niyabalimazi ingceku ngoba njalo ziyanishadisa kusasa seniqabene kusasa seniyalo. Wena uboni yini manje ukuthi ngashada lana ngadivorce akuhlale phansi ukuyifunda ukuthi why wena njalo abantu besilisa abashada nawe ba wrong.
Why njalo wena umuntu wesilisa abantu besifazana abashada wena ba wrong? Kwa right wena wedwa nje. So abantu abake bashintshe and uNkulunkulu akakangenelele emishadweni yethu because unamandla uNkulunkulu okushintsha isimo. Sesizwile nabantwana bethu bazwile. iGeneration esiyikhulisayo iphuma kuma families are divided. Akuna peace endlini. Abantu balwa phambi kweingane, bashayana phambi kweingane, bakhipha inhlamba phambi kweingane ezisabekayo, ezithusayo. Abantu abasazihloniphi ene kade ngisho nje manje lokhuzana ku TikTok ngiposte into ngithi mina abantu sebephila impilo ezu2 umuntu aphila impilo u2 uthola ukuthi umuntu lo akanaboya kodwa impilo ayiphilayo yobulwane mawuhlangana naye fanele ubaleke ngoba umbulali uyihitman uyathengwa yeyi esikhathini samanje abantu besifazane babhilidile bafuna imali ngayo yonke indlela babulala amadoda abo bawabulalela imali ende bayabanjwa kodwa nomunye uzomthole kwenza lokho nomunye uzomthole kwenza bulala indoda yakho umuntu ayibulalela imali why ungaphuma uyosebenza uyisebenzelela imali if ufuna 2 million why wena ungaphuma uyoyifuna leyo 2 million usungazubulala ingane yabantu uyibulalela ukuthi wena ufuna imali uzoyidla nobani leyo mali leyo ngoba lo uzoyidla na angeze ukuza ukukuthanda imali eyinyembezi ubona umunye umama umfelokazi esehamba ngeimoto ezinkulu akazange afisa umyeni wakhe ashone kwenzakela ukuthi ashone wamcabangela so wena usuthatha ipolicy manje uthathela ipolicy yokuthi ubulale lo muntu ofuna ukumbulala kunabantu besifazana umuntu wesifazana aphila impilo ezu2 abe umama ahambe abe pregnant adeliver ingane ahlulwe ukuyikhulisa lo muntu wesifazana akanazi impawu zobuntu wesifazana yesu umuntu wesifazana kodwa akasumama uyizala kanjani ingane yakho uphinde uyilahle ingane yakho abantu besifazane balahla ingane zabo kube obaba umuntu azalwa abe indoda kodwa kungabi nobudoda angabi nje nento eyindoda akanamuzi akanalutho uyapitshoza njena usemdala lo muntu ulokathi umncane usemdala abazali bakhe baze baguge akunamakoti la ekhaya akenzi lutho uyazalisa uyashiya ingane yakho udla kanjani umuntu wesilisa ingane yakhe ilambile unengane kuza kanjani umuntu wesifazana azakufonela athi faka imali yengane wazi kathi ukuthi uhlukene nama kusho ukuthi ingane yakho musukuyondla umuntu wesifazane namhlanje sibona abantu besifazane engengaka it's because abantu besilisa bayabazalisa ingane babashiye bangayinaki ingane zabo uphila impilo ko social media lapha phezulu thi ingane yakho ihluphekile nawe umuntu wesifazane uphila impilo ephezulu lapha but ingane yakhe ihluphekile ulahla ingane wayishiya nomama ekhaya ugovernment usenike ngisho imali grant ulungisa inwele ukhohlwe ucabanga ukuthi lenga uzo amandla ethu azophela uyabona manje esithi siyaguga ayi unothi siyaguga sigugile manje abantu bayathanda ukuthi mabe na 40 bathi basha sigugile manje lengane oyithethisa namhlanje lengane ezohamba yokudrowela imali yakho yepension abantu abayeke futhi nanokuthi mabethanda abantu angazi babathande ngaliphi izinga lokuthi ugcina usutrust umuntu akutshela ukuthi yekela umsebenzi thatha ipension imali yakho uthatha imali yakho kuze kuthiwa abantu abasebenza ka government uthemba umuntu ngemali yakho akushiya umuntu ongamazi nokuthi ikubo lingakuphi kumele uthatha iflight awukazi waya kubo akurobha umuntu akuthathela ipension yakho oyisebenzele 40 years ngenxa yothando uthando lunjani lolo likwenza likuvala amehlo olunjani uthando likwenza ukuthi ingane zakho zize ihlupheke ushiya ingane zakho uhambe yohlala nenye indoda ingane zakho ihlupheke wena ukhona umama wazo uwumama but ushiya ingane zakho ungubaba ushiya ingane zakho ngenxa yothando olunjani uthando likwenza ukuthi into ezelwe uwe uyikhohlwe kangakanani uNkulunkulu siba ningangaka kodwa akasikhohlwa akwenzeki ngelinye ilanga uthola uyavuka kumnyama kwakho uNkulunkulu akakhanyiselanga ayikho area uNkulunkulu angayikhaniseli maye nisimvulu sinisela sonke ngokufana mayinganethanga kwenye ingane yanetha uNkulunkulu uphe abantu imvula abamthandayo nabamzondayo but wena uhlulwa yinto yesisu sakho uzala ingane uyayilahla uyaphila waye ungakuyithathe kuyifaka efridgini ke the day usu right yingakho namhlanje sinabantwana abanjena siraise abantu abanjena it's because asiyinakekela ingane zethu asiyikhulisa ingane zethu amandla sephelile sidinga labantwana ukuthi basisize. Mama, thank you so much. Mhlamba abantu bakuthola kanjani la otholakala khona. Thank you so much for coming and I hope people get in contact with you.
yazi angazi manje ukuthi abantu bazothi bangithola kanjani but nje ngiyakucela kuwo wonke ama-social media ngikhona ngiwuNozipho Maphukatha. Le number babenayo ayisekho. Ikhona inamba kodwa ngiyi-attenda very late. Okay. But-ke yithi ngibanike enye inamba it's 060 060 ngiyayikhohlwa inkosi yami 060 7 16 7246 yikho ngithi sesibadala sesigugile 060 716 7246 ila utholakala khona. Ngiyatholakala kuleyo leya nakhona ngiyatholakala ukuthi nje nalena vele izoba kanjalo nje njoba ngisho ngithi once wakhuluma no-ST impilo yakho yazi ukuthi once weza nje la u-ST impilo yakho isishintshile usuyicelebrate usudumile usuyaziwa uyafonelwa sazi istory sakho ungafiki la ku-ST bese bethi abantu mase bedinga usizo ungasatholakala. Mina ngenziwa nawe ukuthi ngiyasebenza baze basho abantu bathi ngiyashuza career wrong kufanele ngabe ngiyi-social worker. So ngiyambonga uNkulunkulu miningi imndeni engiyisizile abanye abantu ba happy kade ngireceive ama present kubona ba happy bashadile. There were people who were saying why bengikwazi ukulapha eminye imishado amihlulekile. uNkulunkulu benenjongo nepurpose yokuthi ngibatshele ngesami story ngiphinde ngibatshele ngama mistake ami. Ngiyabonga kakhulu nina mndeni uNkulunkulu nihlale kahle nibusiseke nani futhi okwenzakele uthola ukuthi niyahlukana kusho ukuthi bekuyicebo likaNkulunkulu nalo lelo kodwa ngiyacela ukuthi mawusuhlukene nomuntu ohlukene naye ungakwenza okwenziwe kuwe hlala ulinde uphole musukujabulela ukushada musukujabulela ukudlulela phambili. Ngiyabonga. Sibonga kakhulu mama. Bafowethu lapha emakhaya siyabonga kakhulu. uNkulunkulu ke anigcine anibusise. Thank you so much ukuthi ni share lesi sikhathi nathi. I'm your host ST Dlamini. Ngicela ukuthi sibonane kwi-episode elandelayo. God bless you. Do you need a spiritual home or a place you can fellowship every Sunday? A place that is accommodative to your family and children? Look no further. Join us this Sunday with Apostle Nanda at Prayer Center Midrand. The time is 8 a.m. to 10 a.m. The address is 519 New Pen Crescent, Halfway House, Palms Office Park, Midrand. For more information, contact 076 1045 863 or 084 711 0060. Or visit us on Facebook, Instagram, and X at Pastor Nanda Ministries. Come and experience God's power in His Word as Christ is revealed.